inkosi masibuke sithandaze. Amen. Ngithatha lo mbhobho ngubuyisela kubaba uShamase nawa sizolawulwa thina uye inkonzo yonke nje isezandleni zakhe necabinet yakhe. Thina okwethu kuzoba ukulalela nje ukuthi manje kwenzekani. Mabetha sisukume sime ngenyawo siyasukuma akushaya ingoma sishaya ingoma. Siyokwenza lokho nje ukushoyo ukuthi na ngoba sizofidwa namhlanje na ayibongwe inkosi. Shamase. Siyabonga baba mfundisi wenkosi ukusiphakela noma ukusinika isicelo sokuphaka singabantwana abancane. Sibonga ukuvuka, sibonga ukuhamba kahle, sibonga ukufika kahle. Ubi khona ngosuke emimoto impela hayi bese sihamba ngoziro lapho kuzoba ngcono nje siwela lapha ke le bridge. Bantwana baNkulunkulu, inkonzo yabantwana baleli bandla inabatsho. Basho njalo baba mabesimema. Sicela intethelelo ukufika sekumenyeziwe. Khona umuntu besela esangweni sabhala amabhuku amaphoyisa. Singasali ngaphandle sacela umusa kuNkulunkulu asilobe nathi. Akulungile ukufika inkonzo singene. Obaba ngoba kunje namhlanje igama lithi sizolontsha nabatsho. Sizocela ukuthi iphathwe kanye manje kuseni amakhosazana enhlalisuthi. Ngoba sijahe ndawo. Ngiyacela kobaba ukuthi kube idazini. Kuzoshaya u6 ngapha kunokhosazana, kushaya u6 ngapha kwenhlalisuthi. Ukuthi makukhuluma abantwana abayishumi koba kuhle nasenkosini yethu uNyazo bezulu. Igama nesibongo, igama lethempeli, libelinye ivesi, usibeka indaba kaShembe kafishane. Sihlale sikhumbuza ukuthi uma inkosi iphethwe abantwana bakhokheli abantu abadala. Umsebenzi wabagcotsha ukukhokhela. Nabakhulileke noma bengagcotshiwe. Kuyavama ke uthola abantwana ngenxa ungafundiseki. Uthola sekuyibona abakhokhela abantu abadala. Sifisa nifakaze ngesenibonile nenikuzwile zinhlanu lezi uDomulo sithandayo nje. Sinobombela, sinenkosi ilanga, sinenkosi inyanga yezulu, sinenkosi uThingile enkosazana. Nje manje sigijima nenkosi uNyazo bezulu. Amen. Angazi umphofu uzohamba kanjani ufike lapha. Uma senu6 noma inkosi yami useduze sokuya sibuye. Ngoba nokulalela kuyinkonzo njalo nokulalela. Kuyinkonzo ukulalela wenze lo nto etsheliwe. Kungase behlabelelile abashumayela abawu6. Suthi nawe wathi nami ngingasali ngaphandle. Cha, uzolungasela ngaphandle siyabuya. Isiyabuya futhi iza ngapha kwenhlazo nakhona
ekwandeni sempela. Sifama ngokubonga ithuba esisitholile. Abantwana benkosi, njengoba sekukhulunyiwe ukuthi laba nabasho uma umntwana usuma ubike imisebenzi kaShembe. Emanazaretha ngihamba ngocela njalo izinto eziwukuthi siyingombela libanda siyiphathe kahle. Ushembe ngiyacela ukuthi asikhumbule singamakhosazane. Sazi ukuthi inkosazane ayinawo umake uma inkosazane uma kuzakhela wona. Ngokuthi wahamba khona awuzenzi izinto inkosazane kuthiwa izenzi. Noma ngabe yikuphi kumele uzazi ukuthi inkosazane. Ungabi inkosazane ngesabathi. Ungabi inkosazane noma sokuthi Makosazane, njengoba sikhulile la, nathi shembule ngasikhumbula ukuthi sazi ukuthi njengoba siboze igolide kaShembe. Sazi ukuthi uShembe akakhohlisa ngoba noma ngabe ikuphi ohamba khona uShembe usuke khona. uShembe unazethu lwazi into usayicabanga ungakayenzi usayicabanga ukuthi uzoyenza. uShembe usesazi ukuthi ucabanga ukuthi uzoyenzani. Ngenye ilanga inkosazane komunye umuzi ukuthi njengoba ngabe kumizi ulungele sifike limazi komuzi. Ophela inkosazane uManazaretha. Njengoba kushele kushiwo inkosazane iyisikhonkwani masidumizulu. Wena lapho khona usayisona isikhonkwani ekhaya. Le nkosazane uma izwi lafuna liduma usuma wakhona wasahamba uyobika enkosini. Bamele hamba uyobika kuShembe ukuthi njengoba izwi lihlupha uShembe uzowusiza. Manje uma beseyahamba wafika wabika kuShembe ukuthi unenkinga njalo lapho khona kudumiza uliyangena ekhathini elimazi. uShembe wasebuza ukuthi khona inkosazane ekhaya. Lo mama wayesethi wazaba yebo ikhona. Wathi uShembe hamba-ke mama ngabe izwi seliduma ngokuvulisa kahle inkosazane nakuma kuqala nje hloma ivulise bese uyibeka esangweni. Lokuthi iqala nje uma bese kuyagida. Mama besifike ngephinde kuthi izwi lakho. Manje uma sowenza ngokusho kaShembe sowafika ekhaya. Ngabe izwi lafuna sikwamaqobe seyivulisa inkosazane yakhe. Ngabe uShembe ngasikhumbula amakhosazane sazi ukuthi konke esenza uShembe uyasibona. Soalnya masa lain orang lain mungkin itu cara jelas sama. Soalnya masih orang mungkin kalau kita sama cara cuma lagi. Nah ada soalnya ada yang belum. Soalnya orang wajib itu lagi jelas sama. Jelas sama. Kalau mau wajib apa saya beli kota banyak. Saya masih cuma saya lagi. Soalnya jadi suruh dari mana.
Nkosi namhlanje uzofakaza ngoNkulunkulu wethu uyazi bezulushenge ukuthi uNkulunkulu. Kuthe ngonyaka odlule sisemhlanganweni kaJanuwari bese sivala umhlangano ehleli bese siyahlala sizohamba ngoMsombuluko. Kuthi ngoMsombuluko bese ngithola ucingo olungene ekhaya kuthi ingane seyidle into poison ezo-3 kodwa seyiphuthanyisiwe ekliniki. Bathi uma befika ekliniki bathiwa nezayikhi abazoyenza nezidingo sezibhedlela basasibuni. Bese ngicabanga bese ngithi hayi kulungile ngizozama ukuthi ngiyonikela ngaleso sikhathi isikhathi sokuthi ngizongena umthandazo waseseni. Uphuma umthandazo bese ngithi inkosazane ihlala ngaphakathi kababa bese ngithi awungisize bavulise naku sewonakele ekhaya bathi ingane seyidiphoyizeni zintathu manje seyilele phansi zithule nasekliniki babajikisile bathi ayikho into abazoyenza nasesibhedlela sithi isidingo sokuthi babadlulise. Wasethi hayi ungaqhamuka ukuze ngasesicela sasengena ngaselithi sacela ukunibingelele ingane seyidiphoyizeni. Ngahlala abantwana beNkosi ngasilindi isibusiswa ngaphakathi ngabuka. Wathi lithi izwi leNkosi Nkosi imbusise nibaphuzise amanzi abusisiwe. Seyilele lezi ngane zintathu ngase ngibone ekhaya ngathi lithi izwi leNkosi Nkosi imbusise baphuzisene amanzi abusisiwe. Ngahlala ngalinda nasekhaya sazi bazithule zithengwa basanyakazi yonke isithule. Abasebebuya bathi sesibaphuzisile khona belele benjalo engavumukela kodwa sebephalazile bawuphalaza lo poison. Siyacela ushembe ukuthi singasuki kuye singadedi ngoba yikho enye inqaba esinayo because ibusise ngizwile. Kwakukhona inkosazana eyango
ehamba ehlathini elimnyama njalo ehamba ntambama. Kwathi ngelinye ilanga lenkosazana yahamba lenkosazana lena kwakuyinkosazana ukuthi ngokuthi ya-25 yayingayi esontweni yayicela ngokuthi ya-25 kanti yayingayi 25 yayifike ethempelini kwakukhona isihlahla sasiseduze kwethempeli yayifike khona ibeka iy'mpahla zayo igqoke igugu igqoke lezi zesonto igqoke iy'gugu zayo ihambe ey'ndaweni zayo ebusuku. Kwathi ngelinye ilanga ihambile 25 ihambe esekhaya kwe-25 yayidlula 25 hamba ey'ndaweni zayo kwakhona ukulahlekayo 25 wabizwa umkhokheli kanye nabazali. Babefika abazali babuza inkosazana ethile kuphi kwathiwa akaze azifike. Kwathi inkosazana kuphi kwathi inkosazana akazifike. Wakhala uhawayo bakhunywa ngaphandle nazi ingubo esihlahleni. Yafuna le nkosazana sakhuluma le sihlahla sathi inkosazana lento ihlezi sa-25 emekhaya iya-25 igcine ingafiki le-25. Nabantwana benkosi becela lashamina sezulu ukuthi usheba asibe ukumthanda noweqiniso. Asibe ukuthi basihambile usibonakala ukuthi ulowo inkosazana. Ungakusho ukuthi uyinkosazana ungakusho ngegama. Singabe inkosazana ngokwegama ngoba sikhululekile sabatha singozini. Kodwa ube inkosazana ngokuhamba. Noma uhambe emphakathini ubonakala ukuthi uyinkosazana ngashena. Ngosibuseni izwi. Jesu igesi veli kume aku. Wakaba
uzosindisa. Kuthiwa lo baba wathatha isigqoko waphula ngaso umlilo. Kuze kube manje lo mama uyaphila futhi uyiNazaretha. Wahamba ngelinye ilanga wayehleli eyibongela kuShembe uNyazi lezulu ukuthi umsindisile enkingeni amazulu ebengazi ukuthi uzobuya aphile yini. Ekuzama ukusho uNazaretha ukuthi uNkulunkulu usindisa wonke umuntu, akakhethe bala lamuntu. Inkosi ibusise nizwi. Sisandina Lokho kephamweni maNazaretha inkosazane esuka eShowe esibusisweni thempeli ngaphansi kwamshumayeli ukhuzwayo nomkhokheli uMaZulu. Lokho kephamweni uLihle wakwashantu. Ngizophakama naMaNazaretha ngingadli ithuba ngibonge umsebenzi kaShembe sisenzele siyona kulela khaya eMpumalanga lawaShantu. maNazaretha ngonyaka ka-2022 umama ngoSeptember abosama abadala baplane ukuba bamenzele umqoliso ukuba shade aphelele kulwamuzo kaShantu. Ingathi kuthiwa uNazaretha uthe uma esehlele ukuba kube isonto ngakusasa liphuma udwendwe. Uthe ehlele endlini nebhokisi endlini yangenhla nenkomo yomqoliso owayezophuma ngayo ezame kanzima ngoShembe maNazaretha. Uthe inkomo isesibayeni. Uthe esendlini ngenhla bebhizi phansi belungiselele. Bese uthe ezwa inkomo yabisiwa yaqumba isisu yabheka ezansi. Ithe inkomo isithule kanjalo kanti izwane kanzima. Ithe ithule kanjalo basebezama umalume bephumela ngaphandle benyangeni nasezangomeni. Uthe esendlini ngenhla uma ehleyedwa wabese khumbula ukuthi konje mina ngingudlungudlu kaShembe. Uthe ekhumbula lokho wabese sesihlabelelo wathi impela bonodani ngithe ngaphume kulendlu ukuze kushaya usuku lakusasa kodwa ngeke ngithule ngibuye inkomo ingane zami bese zizame kanzima iqhubeke ife kanje. Uthe ephume endlini ephethe isihlabelelo wabese huba ihubo. Siyethu ngomeni sebephethe imithi befazama ukuthi inkomo bayivuze bamfica sesifayele ethanda
sebebuka malume ukuthi njengoba le nkomo ifile wenzani udadewethu ezama ukuyithandazela ucanga ukuthi umthandazo ungayivusa yini inkomo esifile. Waqhubeka wathandaza wambiza uShembe kaNazaretha. Uthe sephela ithemba yabithi ibhodla inkomo yakhipha amanzi amaningi emlonyeni yabivuka kanjalo ngakusasa lapho umudwendwe. Ezama ukusho kaNazaretha ukuthi uShembe uNkulunkulu. Umthandazo ngaqala lapho ukukholelwa kuwona ukuthi uShembe yasindisa futhi uyaphilisa. Ingafi ithuba kaNazaretha ngibonge ithuba. Ngiyakhetha inkosi enkulu yasebuhleni kaNazaretha. Lo oguqile unkosana uMkhwanazi ezweni laKwaMpukunyoni eMtubatuba. Amen. Siyabonga bobaba bethu ngaphambili. Siyabonga ebandleni lonke lokuthi basikhandele le platform, basinike le platform yokuthi isikhulume singabantwana. Sikhombise ukuthi emva kwabo yini ekhona noma yini eyoba khona. Amen. Ngoba uma uzele umntwana uyujabule ubone uzele umfana uthi ayikhali uvuka kodwa uma isikhathi sihamba ubone engahambe imanyatheleni akho uyawuphatheke kabi. Amen. Bathi ukuthi ake sikhulume ukuthi kwenziwa kanjani kwindabasho. Ngizocela ufunda incwadi kodwa uzofaka zasijwayele ukufunda incwadi kodwa ngizofunda eyodwa ngizoyifundela mina. Ezweni lakithi kwaMpukunyoni masikhuluma phambi kweingane sifunda incwadi ihlabelo zokuqala ethi yakubusisa umuntu ongahambi ngokuyalwa kababi ongemi endleleni yezoni okuthokoza kwakhe njalo kusemthethweni kaJehova. Amen. Sengiyifundile ngabe nisayifunda le ngizofunda engizoyibiza. Amen. Ezweni lakithi ilelizwi esikhuluma phambi kwentsha yamaNazaretha ukuthi noma ngabe yini yenziwayo ungayihlanganisi nayo mangabe umuntu owakhetha ukuba yiNazaretha kodwa hamba ngomthetho kaJehova noma ngomthetho onyazi wezulu noma ngomthetho kaShembe ukuze ngelinye ilanga abazali bethu bayiqhenye ngathi. Amen. Ngithe nguyayizweni uShembe afika kulo uma efika ezweni laMpukunyoni emsebenzini eminingi ayenza utshala imqokolo. Uma etshala imqokolo uthi maNazaretha uma kumile lemqokolo uMnazaretha uyomila kwaMpukunyoni. Amen. Sibuye endabeni enkulu kaNovember abantu abadala bebeubabaza bethi abazi noma uJuly noma yini. Ile mqokolo eyatshalwa owathi mayetshala umqalo wendlela basale bamila. Namhlanje kuthunyelwe abashumayeli bethu uzotshala ivangeli nabasho ezweni lasenkandla. Mhlawumbethi ngoba sabantu basemhlabeni angesibona ukuthi yini namhlanje uShembe azofunga ngayo njengoba kwaMpukunyoni wafunga ngemqokolo. Kodwa ikhona into uShembe azofunga ngayo ukuthi namhlanje ngoba kuzotshala ingabasho ezweni lasenkandla yini ezosala imila ezosala yenzeke. Isaiah 30 uverse 40 isasho 40 verse 8 no31 babili nje kuphela ngisheshisa. Izinsizwa ziyawuphela amandla zikhathale. Izinsizwa ziyawuphela amandla zikhathale. Nabasha bawe. Ithi abasha bayokuwa. Kepha abamethembayo uJehova. Ithi kepha abamethembayo uJehova bayawuthola amandla amasha. Ithi bayawuthola amandla. Namhlanje sizonikezwa amandla amasha ezweni lasenkandla. Ithi insizwa ziyakuwa. Ithi kodwa abamethembayo uJehova bayawuthola amandla amasha. Bakhuphuke ngamaphiko njengokhozi. Ithi bayokhuphuka laba abanikwa amandla amasha ngamaphiko njengokhozi. Bayagijima bengakhathali. Amen. Amen. Namhlanje
sizosho yasotinaka amandla amasha gijimani ningakhathali njengoba sisuke ezweni emazweni aqhela kude ingoba sayinikwa lamandla amasha sigijima singakhathali ngoba sigijima ngezwi lonyazi lezulu amen sigijima ngezwi lokukholwa nokuhamba ngokukholwa nokwenza kahle phambi kwabantwana amen senhlala phansi kuthiwa ngeli ilanga kwawukhona insizwa ngiyayithanda lo mzekelo kakhulu ngoba thina abantu abasha sesiyathanda ama-shortcut siyathanda ukwenza into namhlanje ezophumelela kusasa kodwa singazi ukuthi izinto zala ekhaya ziyalindwa amen kuthiwa kwakufeswa kulindawo kwakufeswa kuyo lapho abantu ababefuna khona umsebenzi kuthiwa khona insizwa ehlala etsheni layo njalo uma umlungu esezoqasha basiyasukuma ime kuthiwa noma babesondela yona yayisukuma ime kuthiwa kwahamba iwenza lo mkhuba wayo kuqashwe basiyasala njalo uma ngabe kuqashwa uma kufika esangweni basiyasukuma imetsheni layo basondele kuthiwa kwathi ngelilanga isikwenza isikhathi eside yathi nami ngisondele kuthiwa wathi bayifika umlungu besukuma yasondela yasuka etsheni layo kuthiwa kwami umunye etsheni wathi umlungu namhlanje ngifuna loyo ohlala emetsheni kunjalo ukuhamba la ekhaya uzohamba ukholwe basufuna izinto ezenzeka ngesikhathi samanje zingenzeki basuyashintsha ikhuluma inkosazana ithi baphuma abantu bahamba bamkhohle uShembe kodwa wayesendini wasukuma ngoShembe inkomo yaphila amen Tshoko wathi umlungu namhlanje ngifuna loya ohlala emetheni lapho nje lamgeja kanjalo ithuba ngoba wayesekudlukile etsheni lakhe leli itshele nabasho uhlasuku namhlanje kumakhosazana enikwa lona nize ningagudluki ngoba uShembe uyosifuna uNkosi kusile ekuzwile amen Safika izintombi Size emzimbeni uzafika
Ngiyalikhetha unyazo lwezulu. Amen. Igama lami bangcwele nginguphilani. Isuka ethempelini laseThafeni lezulu endaweni yaseMpangeni ayibonge Nkosi. Amen. Njengoba silapha silethwa uthando lenabatshu ayibonge Nkosi. Siyafisa ke bantwana bayingcwele basezulwini ukuthi uNkulunkulu aselekelele njengoba siyintsha asipho ukuhamba kahle ngoba la isihamba khona noma ngingasathukwanga inabasho kodwa uma siyintsha kuthuka uNazaretha kodwa uma senza kahle la isenza khona kahle unqoya uNazaretha thina sowuphawu kahle hle kuthiwa uma sizwa abadala bexoxa bathi ngeminyaka ka1990 yake yakhuluma inkosi yesithathu inyanga yezulu yathi abantu bami ngabe sengihambile yathi kodwa ngifisa ukuqeda amanga lawa khona lapha yayisithi ayikho into yobabuhlungu abantu bami nesono esiningayo phambi kobuso kaNkulunkulu njengokuthi umuntu noma igama lokuNazaretha lithukwe ngawe abantu bethi ngabe ngiyaba yiNazaretha kodwa usibanibani mayenza kanje lensizwe uyiphethe kanje lentombi iphethe kanje ngani lo baba lo uyaganga lo mama uyaganga ithi inkosi inyanga yezulu lo muntu ngimbuza ngize ngimbuzo ngisho amathambeni akho njengoba silapha abantwana bayingcwele sicela ukuba uphawu njengoba siyintsha nje yithi esibekiwe phambi kobuso bezwe ukuze sikhangise uNazaretha uthi kanti uNazaretha kuhle kangaka ngoba ingane mayihlonipha ubukwa la ekhonza khona ubukwa nasekhaya kodwa kakhulukazi thina ngoba sinophawu lolu olapha ekhanda bethu awu iNazaretha enjalo nje kanti bafundiswana nabasonta khona akusakhulunywa ngekhaya njengoba silapha ke bantwana bayingcwele sizokhuluma le ndaba enkulu abazali bethu abasikhulise ngayo kwaze kwafika la namhlanje nathi siqala ukuthi sibheke sibone sihambe ngayo le ndlela ngelinye ilanga kwakukhona ubaba ngesikhathi senkosi inyanga yezulu owayemthanda uShembe amathempeli ayengosana ngaloso sikhathi wayehamba ibanga elide uma ayokhonza uNkulunkulu bantwana bayingcwele njengoba sikulolu hambo uNkulunkulu lethi izinto eziningi ukusivivinya ukuze asiqinise kunencwadi kuthiwa obaba babesixoxela inkosi inyanga yezulu eyithanda kakhulu kaDaniel 5:25 lo baba wayehamba ekseni ngabo 4 uyofika ngabo 8:30 la ayikhonza khona njalo ngamasabatha kanti uNkulunkulu uyamvivinya ukuthi umethemba kangakanani wahlangana umphakathi wayenduneni ngoba isikhathi esiningi kwakufihlwa ngamasabatha kodwa lo baba wayengekho ngoba wayenza isethembiso noShembe bantwana bayingcwele ngiyafisa kakhulukazi thina nje singacompromise ngalenkolo yokuNazaretha uma uyiNazaretha ngamele uhluka wedwa uphuma inyumbazana ume ngokuNazaretha ungafuni ucompromise ngoba ufuna ukufitha ini ufihla lento ephila kuwe njengoba sikhona nje siphume amatheshiyari uNkulunkulu senzele intento asiphi nabasho kwakheka inathesa aseke isidingo sokuthi manje umuntu azenyeze ngalenkolo yokuNazaretha wasuhlangana umphakathi basebeyenduneni uma befika bethi inkosi yesigodi sicela ukubika umnomzana usibanibani ukuthi mhla idlulele emhlabeni angeke silibambe iqhaza ukumelekelela ukuze afihle ithambo lakhe ngoba njalo masifihla ngamasabatha yena akekho uyokhonza lo nkulunkulu wakhe singamazi singakaze simbone kuleliso kwahlangana yayisithumela inkosi yesigodi induna yathi akacela kanti uNkulunkulu seqalile bakholwa uyamvivinya uthema ibiza wayesiyafika yayisimhlalisa phansi inkosi yesigodi yathi wabona lamadoda emizi uthe belethe isikhalazo ngawo ukuthi wena mayifihla ngamasabatha ukho bathi noma ngadlula bani emndenini wakho engcwabela wedwa waba novalo kakhulu ngoba wayibuka abafowabo akhonza nabo bekude kakhulu naye kwavele kwashona endaweni kwathiwa kuyafihlwa ngesabatha Daniel 5:25 ayiwayifundi wayesethi eseyikhokhele yedwa wayesethi ngizoya emngcwabeni wathi ngizogqoka ingubo yami emhlophe wathi ngeke ngize ngidle kudla kwakhona wathi ngeke ngize ngithinta for short futhi ngeke ngiphuze ngisho amanzi wavuka ngempela ngesabatha wahamba ewazi umthetho uthi iNazaretha kalifihli ngesabatha sicompromise nenkolo ngisho ngashona la ethangeni lomuzi uma kuyisabatha iNazaretha alifihli awubazothini siyacompromise nenkolo
wayesehamba lo baba wayesefika khona emngcwabeni wabonakala khona kwakuhle kwafihlwa akabangesanga ngisho egcekeni wahlamba ngaphandle wasiya ekhaya ayibonge inkosi uthi ngathi ngilele ebusuku uthi ngathi mangilele ebusuku uthi ngase ngikhonjiswa phezulu emkhathini uthi ngabona ubaba omkhulu wami enenkosi ilanga uthi mayibuka phansi lapha ubona abantu nje abayiqoqwane nesibukwana kukhona oyedwa egqoke ingubo emhlophe uthi yayisiyabuza inkosi ilanga ibuza kubaba omkhulu uthi lento yenzeka phezulu ngami ngathi ngikhona ithi inkosi ilanga ubani lo wa usethi ubaba omkhulu awumzukulu wami lo isithi inkosi ilanga siyangcwaba la ekhaya ngesabatha uthi cha nkosi asingcwaba sethi phuma ezulwini lami uthi ngase ngathuka ngaphaphama njengoba sihamba abantwana abayingcwele kasazi noma baba omkhulu bethu nemndeni ethu esithumilise khona nezulwini kaShembe uma senza sicompromise siphula lesi sethembisa abasenza noShembe ngathi wayesephikelele emzini wasebuhleni kwakuyikhathi enkosi inyanga yezulu uthi lo baba ngathi ngiwu number 3 uthi yayisiveza ikhanda kanje inkosi inyanga yezulu esithi wena mfana wenzani ukhipha ubaba omkhulu wakhe ezulwini angazi noma basekhona yini abami njengoba mina noma ngizwe ukuthi ngayi esontweni ngihlala ekhaya uthi ngase ngikhipha 10 rand ngase ngophakamisa kanje wasethi Shembe uthi ngimcalela intethelo nganawo 10 rand uthi yayisihleka kancane esithi inkosi ibusise sengiyambuyisela ayibonge inkosi kasazi thina noma siyobabona nihlala ekhishwe ezulwini asazi noma sebakhishwa noma basekhona inkosi ibusise nekuzwini ngayikhetha inkosi enkulu unyazi lasezulwini amen umfana kaMhlongo lo igama sakhile ethula ithempeli kuma umkhokheli uMashinzi nobaba uKhabazela
Amen. Sikhonze ezinhle, siyabonga kakhulu ukuthola leli thuba. Mhlawumbe ake ngiqinise idolo kubantwana abasha ngoba kuyenzeka ngelinye ilanga uthando lethu lapha ekholweni soluthethe nabazali bethu sithi bona babona lento abaqhubeke nayo. Ngelinye ilanga amaNazaretha agcwele uhlala iNunyazi esihlalweni lapha ekhaya kwabo khona umfowethu esizalwa naye emndenini mncane uyangilandela ngemumva uzalwa umama omdala sihlukene nangobaba obaba bethu balama naye bonkosi uma sisebenza nayo kwelensizwe yakithi lapha eThekwini uma ngelinye ilanga ifike ekseni isanda hlalwa ngicabanga ukuthi kwakudlula inyanga eziwu3 noma ezine uNyazi ihlalile 2011 uma efika umfowethu ekseni efika lapha emsebenzini umbizele eceleni uthi wemfowethu awusondele lapha bese ngiya kuye uthi hayi kunento ade ngiyibone ebusuku mhlawumbe ngenzeka ukuthi zinsizwe ezinhle zintombi zakithi eluNyazi sibe somthethele nabazali bethu sithi bonani nini lalibona ngoba kuyenzeka ukuthi uthando lwethu ligule thina sikhumbule ubusha bethu ukuthi hayi sebebadala mhlawumbe bafanele vele ukukholwa. Wayesethi mfowethu ngibona ubaba okuzalayo ubaba wami maNazaretha agcwele uhambe ngo2010 kwakuJulayi kumhla ka10 ngasuka ebuhleni kuyisabatha ntambama sengiphuthuma lapha umzimba wakulele khona. Wayesethi ngimbonile ubaba wakhe ebusuku efika lapha ekhaya ufike ngemoto kodwa ngixakayo wahamba emhlabeni engenayo imoto. Uthi manje yabheka lapha ekhaya kwakhe khona indodana yethu eyayizala umfowethu naye ongasekho emhlabeni nonina ayo izalayo akasekho emhlabeni. Uthi mfana ithi Thokozani mfowethu ongixoxela le ndaba uthi Thokozani lengane le angifuni ukuthi ihlale lapha thina sizohlala lapha ekhaya yayihlala konalo sebashiya kodwa kobaba sisele nomama hayi zibambile ingudlungulu zakithi imanzi zobaba umuzi ngeke sisho ukuthi thina khona umuzi sobambile ngoba sizingane konke esikwenzayo sidlula kubo ngoba ibona abantu abadala kuthi ingane ehloniphayo ekhaya. Wayesethi ngimbonile ubaba wakho ebusuku efika nalengane ezala umfowethu uthi ngicela ukuthi lengane abantu bami ingahlala ihlala khona thina sifuna lapha ekhaya. Umfowethu wayesekwenzile konke kodwa inkinga wayengayithengile khona abanye abantu ukuthenga abanye abantu ukubona khona lezi inkomo ngoba kuyenzeka iningi lethu lithi mase lihlawulile bese lithi kuphelele kanti inkinga wena usuku sahlawula icala lakho olonile emzini womuntu sefaka mawuqede lapho ukhuluma indaba yengane yakho. Wayesethi umfowethu uthe mayifika uthi ngase ngimangala ukuthi ubaba lepisho ngani uthi uthe esesalapho bekhuluma naye uthi wayesengibona ngiqhamuka ezansi ngigunda isibaya umuzi wakithi umkanje uthi ngase ngigunda isibaya ngithe mangiqhamuka wayesengimemeza le ndaba wathi awusaphile nangu ubaba ulethe ubhekani uthema mama iqedwe ukumemeza ngase ngithi mina hayi ngangayilalela le ndaba yakhe elethenga ingane ngase ngikhumbula ukuthi bathe kwaba beflathela behamba konke ubaba kwake wokugcina ekuhambeni kobaba ngase ngikhumbula ukuthi hayi konje obaba bashiye sinenkinga yokuthi ukhokho lapha ekhaya belo ekhalile ethi imizi yakhe yonke akayiboni yonke lapha ekhaya. Ngase nithi mfowethu phuthuma umbuzo ubaba ukuthi indaba kakho ngasoyenza kanjani. Wayesethi ubaba hayi konje lokunenyalo yonkinga uthi ke mtshela usaphile ukuthi hayi ukhokho uNyazi lezulu selimtshelile ezulwini ukuthi ingane zakhe emhlabeni ziyamthinta. Ubaba uhambe ngo2010 kumhla ka10 July uNyazi lungakahlali ehlalweni
inkosi yayisehlala kwanguthingo lenkosazana kodwa ubaba uthe mayibuye ezulwini wasitshela ngoNyaza ibona inkosi ngiqinisa idolo kulezi zezinto esinazo nalezi zintombi ezintsha ukuthi ngiyenzeka siyizibe lenkolo kwenye inkathi kodwa uNkulunkulu losiphawu wakhe uyimpela ibonke inkosi wayesethi thema mama mayikhuluma kanjalo ethi mangiqeda ukuthi senibonisene ngosuku libohamba niye ebuhleni bamaNazaretha nifike ninikele nisho lolo suku eniyokwenza ngalo umsebenzi embengeni ninikele nibuyele ekhaya uthi ningalingi nikudeje lolo suku nibophuma nelapha esangweni uba ukhomba wethu akafanga umuntu ngangiqokanisa kaDavid ngifike ngithandaze lapha nabafowethu angani noma ibhadi noma idladlayo kodwa ngibona ngathi ibhadi ngoba lapha ekhaya umuntu olapha ekhaya yimi bakhona umfowethu omdala kodwa kwenyindlu ngaze ngigqoka lezi ngisengiya lapha esangweni ngafike ngalimemeza uNyazi lezulu sathi simemeza ukhokho uthi yayisingene into yakithi sifika yathi mayisingenile ngase ngiphathela ngiphendule ngiphindele eThekwini ngathi mangifika eThekwini ngeke landelayo yayise dasa wasakuvela ukuthi lokho besikwenza kuyikho impela siyahamba insizwa zakithi mhlawumbe nathi kungeke njengoba sila baningi abantu bakithi abangekho la abazenzela into zabo abayishayela into zabo zase ehamba lezi insizwa zakithi ziyalapha emidlalweni omukhona endaweni mayifika zishayela lezi zinto zayo ithe yazo uma ibuya isibuyele ekhaya kunomhosha ngezansi komuzi ithe mayifika lapho yangabe isanyukela ngaphesheya yayisikhupha umhosha ehlisa umhosha yapha uthukela ngafonela ngakusasa mina ukuthi hayi sakile umfana ngabonakala lapha ekhaya omunye umndeni ngithi umfana ngabonakala lapha ekhaya hawu kanjani na uthi hayi basebeyilanda ukuthi bebehambe kanjani uthe masebuya wangafikelele ekhaya futhi wayeqile kwabanye abafowabo into engiyithandayo mlamndeni yebo asinawo lapha ekhaya kodwa into engiyithandayo ushembe uyamazi njengoba sicimile nje nawo bacimile ukutshela ukuthi awusafile wengane zakithi ephakameni siboyiphatha lapha kashembe ngoba lento yenza uthando emndenini yenza ukuthi ukubonakala ukuthi lengane yasi yaba yilolu hlobo oludingwa yigceke bese umndeni ulandela yona ingane yayise lomtheni ngoba ukho lapha emkholweni ukwezinye inkonzo engeke nizisho yawase uthatha usheleni usuphikelele kubantu ekuthiwa bayabona wathi mayifika akaze abheme akaze ukuthi mangixoxela kuthiwa kaze sibhema phezulu ngeke ngizothiwa ziyabhema wathi efika lo mama efika lapho la kuhlola khona satha simkhanga singena sathi hayi nize ngomuntu olahlekile hawu enganangu bani lo muntu avele emfaka egcekeni mhlawumbe ngenzeka amaNazaretha engcwele ukuthi njengoba silana nje senebe njengoba siphuma kuJanuwari nje size sabuya singaze siye embengeni siyonikelela bakithi embengeni kenyonyazi lezulu yayise esesitshele sangoma sesiqinisa idolo ukuthi impela sithemba simemeza uNyazi saze simemeza ukhokho wayisengene ekhaya ngoba sambona uthi le ndoda nansi indoda egqoka ibheshu nesinene iyaluza egcekeni iyona ebuyisele insizwa ngoba yayisipha nje othukela ithi naye akayazi ukuthi yayenze njani kodwa yabuya emini ngowami ekhaya isizofika ekhaya ayibonge inkosi ngifisa ukuqinisa lezi insizwa ezinje neyintombi ukuthi uNyazi lo nkulunkulu inkosi ubusisele kuzona
Unyazi nasezulwini. Ngiyabonga sibonga kubaphathi bethu nakubazali bethu nasentsheni yakulelizwe laseKandla ukuba lolu suku namhlanje liphethe kube usuku okufanele mhlangana naMaNazaretha inkalo ngeinkalo kuzosetshenziswa umsebenzi kaShembe mayibonke Nkosi. Lo khulumayo umfana wakwaLthuli ezintabeni zaseshowe ethempelini laseVumani mayibonke Nkosi. Ngihlale bakhonza abahla sezulwini noma ngihleli ngedwa endlini ngikhumbule intombi yakithi umkhokheli wakithi omdala uMakhanyile wakwamahaya wasethempelini lakithi owayekethi njalo mayihlangana nathi sizingane ethi bantu abami ethi ngiyacela ethi ngicela uShembe okini uthi bantu abami uShembe nisengamgcobi kodwa ngiphuzini uthi ngoba abantu abami kuyothi mali ngigcobile uShembe kuyofika isikhathi lapho kuyona khona imvulo ezinkulu ezizikhukhula bese uShembe bawumgcobile bese yahamba kuwe uthi kodwa uShembe bawuphuzile kuwe ngaphakathi uthi uyohlala noma ngafika ikhukhula engakanani uShembe uyohleze ehleli kuwe ngaphakathi mayibonke Nkosi. Shembe ongcwele uzosikhumbule singabantwana lapho sihamba khona liphumile idiboni Nkosi yamakhosi lifuna thina. Ikhumbula ngizokhuluma indaba yodwa ngakhonza abahla sengihlala phansi angandile ngokukhuluma. Bantwana bathi sasibili wanendoda yakamaHlobo. Le ndoda yakamaHlobo bakhonza abahla sasibili kwawindoda eyayithilele emhlabeni nje ishayela ingoma iphathele induku yaba nensizwa kuthi bakuqhamliwe bakusina thozosina ingoma kunengoma ehlanganisa abantu mawugudi noma kungoDisemba makuqhamuke amaHlobo nje uthi uMahlobo uzohleza apha phambili. Kanti uMahlobo bakhonza abahla sasibili uyayenza lento eyizwa isemzweni wakhe ngaphakathi lento usina ingoma kodwa uMahlobo kwathi langalimbe wasefika uShembe kuye wasekutshale uthando enhlizweni yakhe nokuba makakhonza uShembe waselandela wathi befike landela kuleli bandla laseNazaretha emhleni bezulu uthi wafika uMahlobo bakhonza abahla sezulwini wafika walandela wafika isikhathi wafika imusa kuye ngaphakathi kuba bangikhetha inkosi basekhetha inkosi wabhabhadisa base bamtshela ababhabhadisi bathi hamba ekhaya Mahlobo ufike ethempelini langakini eliseduze nawe uzofika umshumeli nomkhokheli bazofike bemnikile uleko sekulokhu uhamba. Basehamba Mahlobo babuyela ezweni lakubo bathi befika basekhola basehamba Mahlobo esethatha ingubo uNazaretha basefika baqoqa zonke insizwa ade sinazo ingoma basethi insizwa zakithi namhlanje izosula namhlanje ngizomtshela ukuthi sengikhetha uShembe umthetho kaShembe kawuvumelana yonke lento ade yenza. Basafuna imbadathi Mahlobo babisa zonke insizwa kwekezwayo mawungasisina ingoma babisa zonke insizwa wayeyigoso kwakhulunywa imbadathi basino kwakuhle baqedwa bahamba Mahlobo wayekhaya basekhonza uShembe wakhe ngokuthula ukumbonela ukuthi befika ukuthi mawufika uyalandela kuthiwa mawufika awuqoke enyaweni ngesabatha uyalandela hayi mina ngoba sengqoka sasibili uthe amadoda atholwa ekhona uShembe wakhe ngeqiniso esilela uShembe kodwa bakhonza abahla sasibili laselimali iqembu lakhe emuva ngoba umyeka wakhe usina ingoma kanelanga iqembu
Laselimali inqembu lakhe lengoma ngemuva lapha ishiye khona lasekubuya lasibahlobo sizocela sicela noma ke sifike lapha kwakho ungasini usifundise nje lominyawo emibili zokunquma bese siyahamba sonquma abantu bese bafundisa amahlobo bese wakhohlwa amahlobo ukuthi uthele bengena lapha ekholweni watshela ukuthini Nazaretha hamba kanjani bantwana bahle basezulwini bantwana bahle bakithi sesikhathini sokuqala konyaka siphumile abanye bayobheka amatoho emadolobheni abanye bayofunda ezikhungweni zemfundo ephakeme kodwa sithe singakhohlwa ukuthi abazali bethu bafundisele emakhaya. Ngithi mina ngiyibongele ngoba mina ngithi ekhaya omame khule ngihlala ekhaya omame namanje sihlala khona ngikhule kodwa ekhaya omame kuyimina ngedwa umuntu ophumayo eyokholwa ophumayo eyokholwa inkolo into ekuthiwa inkolo ingaziwa. Ngibona abafethu behamba besontweni ngithi lapho ngiyathanda ukuyosonta lapha ngiphume ngibe ngedwa kuze kuthi makulesihlanu ukhuthuze kuthiwa hayibo isabatha ukufundisa intombi engizalayo kodwa ingayi. Ngafika lapha abakhonzi bade sisibini ngafika ethempelini ngafika konke emathempelini angakithi ngafika abazali ngiyakithi ngiyababongela abazali bami ngiyabongela izwe lakithi ngoba ninabazali sithi masikhala ngoba beseke. Eseletsizwa abakhonzi bade sisibini nawumahlobo yabafundisa inyawo zokunquma lahamba iqembu lawo sina ngokuthi lafike lanquma laba phambili iqembu kamahlobo baseletha abantu hawu libuyile iqembu kamahlobo. Ingoma elandelayo laphinde laqala lasina iqembu labuyela amahlobo lathi mahlobo sinikeze inyawo zokunquma basebanika umahlobo inyawo zokunquma basebephuma beyosina bafike bahamba phambili lapha beyosina khona. Kanti umahlobo sesisondela inzuzo bahamba emhlabeni esihamba lensizwa kamahlobo emhlabeni basebefika bakhonza basho sisizini sathi ushebe esinikwa abazali bethu singambamba abantwana bakithi singambamba isimbambe nangamazini nangenyanga ukuze engadedeleki. Sithi mase sikulokhu kukhona abazali besitshela ukuthi iNazaretha ihamba kanjena ingane ihamba kanjena yakulokhu kuhamba sihambe ngapha abantwana bakithi. Ngoba bubi bakhonza bathe sesibini uthi uyafika kuzokuba kungathi iNazaretha uthi uyafika nifika neyintsha yakulokhu kuhamba nisoba izinkonzo niphelezela umuntu kade ngigijima naye kufika abanye beqembu lepolitiki befike namaflegi epolitiki bethi nathi besiphethe hleli. Mawulikholwa kakhulukazi mawumntwana omncane funa usazi ngokusayizibani kwangafaki level ungene ube u8 uyangena ube u6 uyangena mawuhleli level mina ngoba ngilenyawo enkulu ngoku level nje ngihleli level ngeke ufike la kunyawo liphiki. Bakhonza bathe sesibini umahlobo wasefika usuku lakhe lokuba fihle bathi basefika basebefika abeqembu lengoma bathi siyacela bangcwele siyacela baba abashumeli ngabazi nokwazi thoba abashumeli siyacela abafundisi sicela ukuthi umvalisa sishawe nje eyimbili base siyamvalelisa base bemvumele sase sishaya isimba lesithi izifolo sashaya ifolo zathi beqeda ushaya ifolo kwakuhle kwanje kwakekezela kwakhohle ukuthi semngcwabeni wasengcwathi amahlobo sase isuka intuli ngathi besina ingoma basengcwathi amahlobo kwakuhle kuthanda insuku ingengcwathi amahlobo bakhonza batha sesulwini yasibuya lensizwa ibuya kudade wabo esalwa nayo uthi udade wabo ngathi ngilele ebusuku. Ngabona abantu bakhonza bathe sesibini ngabona umahlobo ngabona umfowethu eza lapha kude uthi weza kodwa uthembe siseseduze wasesuka isingishane sengoma uthi wasesuka intuthu wasesuka intuli wasitheka umfowethu angambona uthi waphinde wabuya uthi lawathathu ngisengangithola ithuba lokukhuluma naye uthi ngathi mfowethu benze njani uthi wathi dadewethu uthi wathi ngezisono bengazi uthi lapha yana uthi indlela yami ngayikazi lapha ngihamba khona ngithi basefike lapho kuhlukana khona indlela kube khona abantu ababili abane bethi usembe owami lona zithi lezinsizwa akade sina nasingoma zithi hayi sembe wethu uthi indlela masiyafithizela uthi ngicela ngicela into ethile ngiyacela bakhonza bathe sizwini bantwana bakithi abancane sesingaphuzi utshwala
sesingawubheki ugwayi ngoba ngelinye ilanga mhlazana usuhambile khona ihlabelo sakho kathi 2 years umhlawuphela mhla usuhambile uyobanga ugwayi wothi ngowami notshwala ukuthi ngowami nosebenza ngowami ithi inkosi uthiwa amakhosi bakhe sesini yayithi inkosi ilanga masuhambile emhlabeni wakhe izinto eziningi uthi uyabangwa kodwa into enkulu kakhulu uthi lesezaba ingilosi ayiziyahluleka lokuphikisana nomuntu uthi ziyamvumela ukuthi akuthathe mawuphikisana nedimoni ziyamvumela idimoni likuthathe inkosi kusiniswile Okulela afunga bhekele aphinda kuyeze mahlawa aphinda mshiye no sizama ukufundisa nisixolela ngoba sihasha ngoba nasezulwini sithanda ukusola phambi kwashela lokho esikufundisa la uyabona nje mfowethu ukugijima nomahlobo nje yedwa waza wamkhipha bezongena wes5 nowes6 kanjalo nalowo mlandelile uthatha indawo abantu ababili yedwa kanti besoqeda ngempela ngo11 sizama isikole bakithi esiqondile akwazi inkonzo yasekuseni bafuna ngene ngo9 ngaze ku11 sizothatha ithuba sibuyisele obaba ungcono naye la usubaba u4 ngaba longoma kodinsizi yasukuma yaba number 2 ashaya avala okupakade umfakwa yasibhale number 2 wasala wa4 nizamna enkandla ngoba kusala aba2 akufana kwalongoma kodwa nibabambele senzela bafowethu ukuthi sifunde nje ukumanage isikhathi nisimele isikhathi ningaphatheki kabi vele ukufunda yazi kumnandi kodwa masuqedile ukufunda kuba mnandi azehli kahle ifundo kodwa masugogodile awubalathi nawo sosiza nabani baba mfundisi siyabona cela ukubuyisela kobaba enye into esicelayo amawini abatsho kunobaba kwezinye indawo abantu efika bethi ngiyanika nizani konke kusuka umfana ungagcotshiwe wona kuhlala kube yena wabi inkonzo kube yena sizofundela sibani hayi akabi kanjalo noma isivali inkonzo uhlelo igcotshwa lapha ngaba umvangeli ngaba umfundisi ngaba umshumayeli uphinde usukuma ingane noma ngabe inkonzo yenabasho iyabiwa omdala usuke khona nami nje kuthiwa ngohlala kazolonke kodwa kunabe ifundisi nabavangeli ngizwama ukuqhakumu ngoba siyafundisa inkonzo yenabasho siyazi khona uzohlabelela umuntu omusha kodwa ngizohamba ngiyoguqa kuba umfundisi ugumele ngiyothi baba nami umntwana okhethiwe uyena ozosukumisa inkonzo ngoba uyena oyisenior part yethu hloniphi wena ihamba phambili siyabonga siyabonga bangcwele benkosi bekusemnandi sishawayisa isikhathi ke noshukela oswaya bakubantu akekho noSaudi bekusemnandi beyisa kahle phela ibisiza ukuthi hayi umnandi ngathi sizohamba sisuthi akekho bantwana benkosi umuntu owenelayo lapha evangelini futhi akakho umuntu owazi konke sihlala nathi njalo sikudinga ubake sendabe ikakhulukazi Shamaze thina siyajabula kakhulu makusuka kunethuba elisha ngoba isabatha lesabatha kusuke kulindwe ethile ukuthi sizokhuluma uthi uyabaleka losonta ngapha ukuthi awusafika umfundisi hawo inkonzo sesibeka kumfundisi uthi yosonto yasemini kwelinye nakhona ukuthi awusafika umfundisi sihleze sikhuluma nje uma kuvuleka ithuba elinjena nje
siyasizakala nathi ngoba siyabhusikeka kukhona umntwana kunomuntu ohlala kithi nathi ovuselelekayo uma sizwa inkulumo ikakhulukazi uma kukhuluma abantu abancane angingathathi ke ithuba ngoba akwafiki lapha khona mhlambe umuntu angasho khona ukuthi sibonga kodwa bengiphakamela nje ukuthi sifika la sivala khona inkonzo yamanje kuseni kuthiwakala inkonzo izovalwa ngengoma yamashumi 40 esoyihlatshelelelwa uLindo Magwaza. uLindo Magwaza ke abaningi wakulo lelizwe lakithi kuthiwa uSiyoni ngicabanga ukuthi uye noma bebaningi oma oLindo ubizwa ngeSiyoni ke angazi ukuthi kwenzeka kanjani kodwa sebaba igama lakhe.
Amen.